Previously on Uyajola 99. Masimba amatebares. Hey yo, what's up guys? We have a new merchandise for you coming soon this June. So guys, please make sure go to you pre-order your merch. Show us love guys. Your support is highly appreciated. Thank you. Angisafuni wena mfethu ukrend wozosondela ngapha abantu bangena starutini ukrend mfethu uyamxolela mntwana into yakhe mami igama lami ngiSibusiso ngizobhala ku99 siyajola about ngeCherium yabo ya nginezinkinga ngisafuna ukwazi ngayo ukuthi kwenzakalani ngithola ya Wesithandwa sami sekuphela inyanga eziwu6 wami Except bafethu it's your boy Usmazi and I'm back again same day ama-entanglements maningi bafethu shoot manje ngibhalelwe ngumjita this time around yakhala uthi cherry yakhe akayi-understand ukuthi yenzani ayilala endlini wara what not you know what bafethu ne mina ngithini asihlangane nomjita achaze sonke story sakhe simuze ukuthi ukhala ngani simsiza kanjani nani niyazi ke bafethu I am back so ngithini rooftops yabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani uyajola 99 vele si-separate bafethu bathini 305 or something like that babhizi labantu kadawo plus kungene nobusika vele yakena ke ukuthini abantu baseyingubeni bayachitha bafethu awe except bafethu it's your boy nangu mabuda kada exenjaya mikhamba kanjani mfethu uthini ukrend Krend ya mfethu ngiyakubona uyakhala la emafonini mfethu uthi cherry yakhe yakubhayizisa mfethu ngitshela mina istory kwenzakalani njani kwenzakalani ke manje le Cherium angisayitholisisi ukuthi yenze njani sure ke manje kulamalanga amamudzaya angisayitholisisi ukuthi yenza njani ngiyayibona ngathi ayihlalisiki ngithola sure ya hlezi yalena le ngibaba manje ufuna ukwazi ukuthi inkinga yakhe ngithola okay hayi njaya njengoba sofike lana ngifuna neduku ukutshela into ewani ukuthi njengoba sofike la ufike ekugcineni mfethu shoot manje rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani uyayibona into enjalo mfethu sure ukuthi manje mina ngizohamba ngenzeni shaya investigation uyayibona into enjalo mangishaya investigation ngizobuya neinformation ezokuchazela ukuthi it's either uyakuchithela or akachithi uyayibona into enjalo so njami relax ane mina ngizobuya ku athi ngiyoshaya investigation kusebafethu njengoba senimzwile umjito yakhala uthi lo mntwana akam-understand mara niyabona nani wedi kanjani la ngaphandle kuyabanda bafethu kuyabanda so vele abantu babhizi bafethu babhizi manje ngiyavaya ngishaya investigation ngiyabuya ngiyamtshela umjita ukuthi khambani bafethu banda my baby now please I know I said I lied I know I done the matters to me you got what I need I know I said I lied I know I done it lot baby you got what I need, that matters to me. My baby, ooh, you got what I need, that matters to me. Yeah, hey, I need to say it, I need to thank you a lot. I need to Senjaya miyazi kwenzakalani ne labantu mfethu bakadaya yabo bangene kada kule story lesilapha so angiboni ukuthi sikhona nesidingo sokuthi ngikukhombise evidence because kwamele siyobabamba manje uyayibona into enjalo so maye uthini wena singafika khona asifike ke kuse camera asivayeni fast naba labantu mfethu yiwo laba buka manje nenzani la mfethu manje kwenzakalani nje la
Kwenzakalani ngani ngubani? Mfethu intombi yami le. Mfethu i-cherry yakhe le. I-cherry yakhe le. Baby ngiyaxolisa. Yeah, manje lento simisa kanjani sifike kwi-cherry yakho so. Hawu mama. Hayi manje mfethu naye lento yakhe. Ngixolele tu baby ngiyaxolisa. Mayithini wena? Mayithini? Mfethu angimxolela mfowethu. Uyamxolela mntwana. Lento yakhe bheda mama. Maye wena mfethu Grand woza sondela ngapha abantu bangena store uthini uGrand mfethu? Ngikho Grand ngoba Awukho Grand. Angisakufuni. okay manje Angisakufuni serious. okay sichaba nje Maye mfethu wena njengoba ningena la shop beniya kuphi manje? le shop sithi bengithi ngizomthengele yabo. Yeah. Sure. Bese seniya kuphi maye manisuka la? Siyangalekami. Bese yezwa mfethu ngixolela kanjalo. Ayi mara kuyinkinga lo ukuthi ngamxolela kalula kanjalo nje. Sure. Hayi angisho ukuthi nilwe bafethu ngisho ukuthi mina uyakhona lo ukuthi ngixolele. Angisafandi. Serious angifuni. Sister kahle kahle why ucheatile vele? Why ubhayizisa umjida mfethu? Why wenza into enjalo? Bafethu niyabona nani usistera akakhona ukukhuluma la umjida na wasola pizza khala man akayikhalisa manga man lona. Sure. Umjida ngapha naye khalisa manga. Uthi beyasavaya naye usistera njengoba nibona nani wedi kanje mfethu. So njaya muthini niyamxolela umuntu wakho. iGrand noma umxolela umuntu wakho into eGrand. Mara into engakho sesenza ukuthi sihlale phansi sikhulume yabo. Sure. Yeah zonke izinto bese ziset ke. So sister uthini wena uvana nomuntu wakho vele? Okay. Hayi njaya shoot maye wena ke so hamba uyi1 ke manje ngoba bona baxolelene yayibo into enjalo. Wena so sala uyi1 ke manje uthini ke? Mina angivumi lo. Awukuvumi lokho. Mara phela yikho into esingayenza yabo njengamanje labantu sebahambile. Usister Grand Chap lo yani out lakhe yayibo into enjalo. Okay maye mina ngiqomeleni ke nabo wazi kahle ukuthi khona umunye ojolana esayidini. Angazi ke mfethu angazi nethi inkinga manje vele uyazi mos bantu benza izinto eziningi nje yami yayibo into enjalo. Amara uzoba Grand. Awasaka. Danki ne. Ngiyabonga nje ukuthi awuzangulo wenze yonke lezi zinto ezibhedayo yebo. Sure. Ekuseba mfethu nani nizibonele episode yanamhlanje ihambe Grand. Azange kube nama fights akuzange kube ne drama indaba zokuthi manje sekuyaliwa manje nje ini yonke into iva eGrand. So into engicela ukisho nje ukuthi Rooftop siyabona ukuthi ubani ubhizi nobani kanti umuntu kabani subscribe mfethu subscribe. Sekufila nosamba phela ntwana ngcoke idabuke zodwa no MQ uyazi upling mfana usu over uswek dokotela ungifaka udrip untwana ngiyidona at the back of a Rover ntwana yami I need a chauffeur whoa ntwana yami I'm a stoner whoa nigga ntwana gotta blow now whoa too high for this low life nigga no now I need the cash hey nigga just blah gotta just flex oh my nigga why yo what's up little boy man I got